Sasizwa kuthiwa thanda umakhelwane wakho nje ukuyithanda wena. Umbuzo wami uthi mawusaba nesikhathi sokuthandana nomakhelwane wenu uzozithanda nini? What if kuyisono ukuthanda kakhulu umakhelwane mothi uyafika lapho kuyiwa khona kuthiwa ungayithandi ngalulike lokuthanda umakhelwane? Yazi kunezinto enginokucabanga mina ngumuntu uspend isikhathi uthanda umuntu uthi uyafika lapho kuyiwa khona kuthiwa wamosha isikhathi lokuthandana nalo muntu. Wamosha isikhathi sakho makumele uyithande. Kunezinto enginokuyibuka uyincisha ubumnandi wena ngithi yabona. Uthi usihambile emhlabeni bese kuthiwa wawuyincishelana ubumnandi. Wawuzama wena ukuthi ubumnandi ubuphe abanye abantu. Bese kuthiwa yabona ubumnandi wawuyincisha bona. Uzama ukunika abanye abantu ubumnandi. Kuyisono lokho. Sibuka izono thina ngeBhayibheli, sibuka izono thina ngento ebhaliwe kanti izono masingathi siyabuka kahle. Izono zilezi zinto thina siyincisha zona. Usebenze kanzima, usebenzele ukukhipha umuntu umuse restaurant. Uyosuthisa yena wena uyilambise. Uthi ahamba emhlabeni kuthiwa wayilambisela ngangaka emhlabeni. Uyilambisela umuntu onandaba nawe. Uyazi kunezona esingayinaki thina izono zokuzama ukuthi omunye umuntu anuke kamnandi. Uze kuthiwa wawuyidika ungagezi, uzama ukuseva imali ukuthi usevele omunye umuntu ukuthi anuke kamnandi. Kwakungani? Manje lento mayibuya sicabanga ngokuzaleka kwethu kuthiwa siza sodwa emhlabeni. Munye nomunye umuntu uzalwe yedwa. Bese siba nabalingani, sibe neintombi, sibe nomakoti, sibe namakhosikazi omalokazana ngithi abantu. Ubuzo ukuthi lo muntu ongena empilweni yakho uma wena unakekela yena unakekela kangaka. Ngoba kungenzeka ube nesono sokuthi wamosha isikhathi unakekela umuntu yena ongakunakekela. Wamosha isikhathi ucabanga umuntu yena ongakucabanga. Wamosha isikhathi uzama ukuthi ujabulise umuntu yena ongakujabulisa. Ube nesono sokuthi impilo yakho ayiphilanga ngokwanele. Ngoba uzama ukuthi ucwilise lo muntu entweni ayifisayo. Bese kuthwalalela la. Sakunika impilo ukuthi iphile, sakupha amandla ukuthi ujabule. Uyincisha ukugqoka kahle, uyincisha ukuba muhle. Ngoba ufuna umuntu omunye abe muhle. Kodwa ngakubona ukuthi ufanele ukuba muhle. Izono siyibuka thina ngeBhayibheli, sibuka ukuthi ukuphinga isono, uhlelo isono ukwenzani. Kanti konke lokho uzothola akusebenza. Uthola isono ileso wena ongasinakile. Ozama ukujabulisa omunye umuntu. Bese kuthiwa isono ukujabulisa omunye umuntu wena ungayijabulisi. Isono ukuzama ukuthi unelise omunye umuntu wena ungayinelisi. Isono kuyilambisa, uyincisha ukudla wena ngoba uthi ufuna ukuthi usuthise omunye umuntu. Isono kwenza omunye umuntu abe muhle wena uyiyeke ungabi muhle ngithi yabona. Kuyisono kusebenza kanzima ujuluke, usebenzela ngalokho, usave imali ukuthi uhambe uyothengela umuntu impahla. Yena angacabanga ukuthi angikuthengela. Yena mayina amandla angacabanga, wena ucabanga njalo. Kube isono ukuthi usebenze kanzima ukuthi usebenzele ukupha omunye umuntu imali. Yena mayina angacabanga ukuthi akuphe imali. Uboshwe izandla nenyawo mhla uhamba emhlabeni uze kuthiwa baba sibabone. Ucabanga ukuthi izono ukuthi babe thakathaka. Thatha akukho lokho. Baboshela ukuthi baba nike impilo. Bayababuza ukuthi impilo esakunika yona wayiphila kanjani. Wayiphile zama ukusatisfy noma ukugcwilisa abanye abantu. Yena akangayiniki impilo ngesikhathi sakhe. Uyazi kuyafanele umuntu uphume uhambe e restaurant. Ufike ubook table of 2. Table for 2. Uthatha imenu ibeke ngapha nangapha ubuka imenu order ukudla bese udrive uya ngapha. Bese ufika uorder nangapha. Angithi yabona? Bese ufika udle ngapha ithi yafika wethu sithi awuphamba naye. Uthi awu yes. Bakubona usuhleli ngapha usudla. Uyinelisa wena. Wenzani? Uyinelisa ngemali kabani? Ya. Ngoba uyobuza uthi imali oyisebenza wayidla kanjani. Uyobuza uthi ithukuthuku zakho wazidla kanjani. Awukwazi ukujulukela omunye umuntu ebe naye nomjuluko. Yingakho ngithi manihlangene ningabantu fanele nijulukelane. Fanele nicabangelane. Awukwazi ukuhlonipha umuntu ongahloniphi. Awukwazi ukuthanda umuntu ongathandi. Kuyisono kanalo angithi yabona. Ukungalali ebusuku ucabanga umuntu yena olele. Engacabangi. Kuyisono kanalo angithi yabona. Uyikhanda uvuka ekseni. Uyo yenzela umuntu yena ongavuka ekseni. Akucabangela ukuthi angakwenzela kuhle. Lithi iBhayibheli thanda umakhelwane kodwa uyithanda wena. Mina ngithi ithanda wena kuqala before uthanda umakhelwane. Awukwazi ukuthanda umakhelwane wena ungayithandi. Nuka kamnandi ube muhle. Kwazi bani sothi masiqhamuka siyongena emasangweni asezulwini. Ziyothi ingilosi umboneze leyana ukuthi nuka kamnandi. Kodwa ubuyincisha nuka kamnandi ngoba uthi ufuna ukuthengela omunye umuntu iperfume uthi nuka kamnandi. Bese ubuza kuthiwa wawunukela namaphaphu.
kodwa abanye abantu balungisa umnandi sicabangele wena zimeshele wena uma bethi awukho muhle wena moyibona umuhle ulungile moyibona wena ukuthi right ungabinanda ukuthi abantu bathini wena moyibona ukuthi kufanele into yenzayo yenze to the fullest amethaba zithande wena iba njani uzithande mina uyibonus mina mangikuthanda nawe bese ungithanda back kodwa ngiyoba nesono mangikuthanda mina wena ungangithandi ngiyoba nesono mina mangikwenzela into ezinhle wena ungacabanga ngenza into ezinhle kuyothiwa wena umusha isikhathi sakho esakuphaso yazi kuyenzeka uphiwe impilo ithuba lokugcina ungalisebenzisi kahle unokubona ukuthi uyaphuma umtholi ikati libuka kanje uthi yaphuma umtholi nje ibuka kanje uthi wathula ubona inkomo ijamele ithe yazi kusebenzakala yaphiwe impilo yokuba uwe ayangayisebenzisi ithuba lesibili yasiba inkomo manje yakubuye uthi kwakufanele ngibeje angazange uthola ithuba ngisebenzisa awazi mohamba emhlabeni uzoba yini mhlawumbe mohamba ngeke kusaphi ukuba umuntu futhi uzoba induthwana mayisebenzise lethuba lokuba umuntu amen